izwi likaNkulunkulu uAdam akakhohliswanga ngowesifazane owakhohliswa. Kuyezwakala? Lalela, ngenkathi inyoka ifika kuEva yayingaqondanga uEva, yayifuna umnyango wongena ngoba yayazi ukuthi umike yawina uEva isimuwinile uAdam and isithola umhlaba wonke. Hayi angizwa. Yafika inyoka iphethe izwi ihlanganise namanga to confuse ingqondo kaEva. Ingakho ngeke ngithi umuntu wesifazane akagcwale ugcwala konke kaNkulunkulu abe ne full information kuze uSathane uma efuna ukungena angangeni ngaye. Kuyezwakala? Ngoba abachazayo bathi indlebe zomuntu wesifazane seduze nenhliziyo. Into engena ngamadlebe kumuntu wesifazane iyona esheshe ifike enhlizweni. Ibona abakhohliseka kalula. Angithi intombazane ngitshela amantombazane ukuthi ke kufika umfana athi I love you. Kanti akaqondile leyo nto, uqonda ukuthi I love myself, I need you, I want to use you.